Mfowethu. Yebo Delezimbewu. Yebo mntama. Awungilandiseke. Nihlangana phi nalensizwe ewumgqumeni? Kahle kahle ngizothini? Uyazi ukuthi kahle kahle ngizothi nami ngangomunye womuntu akade ngimthanda kakhulu, yabona. Yebo. Owayemthanda kakhulu, uyabo. Kusho ukuthi ke lapha na kahle kahle ke mina ke wabuye phela waqonywa lapha kithi, wayiqonywa uVimbephi, ngicabanga uVimbephi. Vimbephi wavuma mntakama. Nodadewethu loyo mama balamani impela wayivakasha ngakithi impela emngeni. Okay. Uyabo. Oh. Yebo, right ke. Ngathi siyaxhumana ke la eGoli nje emva kwesikhathi, emva kokushona kaMahawukela, yabona. Yebo. Saxhumana ke naye. Naxhumana naye. Hayi nje engibona ukugida kwami, yabo, wangicela wathi no ndoda, nje ngizodumelana nawe la ngakini ukuthi cha inkinga engomeni. Awujoyine la kuMatshitshi Amhlophe. Amatshitshi Amhlophe ngaleso sikhathi. Ngajoyina kuMatshitshi Amhlophe, sadlala kuMatshitshi Amhlophe, sadlala. Manje masiyocula ilive, yabona. Yebo. Yena elide, mina ngibheke nomuhle, sibheke sobabili nomuhle. Yebo. Wangizwa ukuthi hayi khona, wathi hayi ndoda ayingeke ungibhekela kamnandi. Uthola ukuthi kulezi ingoma lezi akalida lize lide lide qede bese sibheka sobabili kizo, yena ebheka u1 mina ngibheka u2. Yabo. Yebo. Umuhle bese bheka ebheka idesi, yena eshaya idesi umuhle. Right ke. Kwaya hayi angazi nami bahlangane noBamntulu, yabona. Babonisana wathi umgqomeni no ngoba siyo record ubuhle begubazi nje. Saqala ngomlamu wami. Yebo. Wathi yena no ngoba siyo recorda umlamu wami, ngicela ukuthi le ndoda le ngibheke naye umlamu wami. Yebo. Uyabo. Ngempela sahamba safike sambheka umlamu wami. Yebo. Umlamu wami lo wokuqala esehambile uMawukela lo wacula intombazana kwathiwa uSonosini, ngiyamkhumbula. Yebo. Yebo. Emva kwalokho sahamba sayocula ubuhle begubazi. Oh. Uyabo. Okay. Yeah, ubuhle begubazi lo babuthi amalombo. Dlozi liphumpele eduze kwami. Yonke imsa. Yeah. Sasabona uzamqeda. Hayi, impela laya ngokuba khona isasasa kakhulu, yabo. Yeah. Hayi, right ke nakho ke sekuze ke kushaya isikhathi ke sokuthi Yeah. Umgqomeni ke nomuhle kanjalo, yabo. Yeah. Abantu abasala lapha kumgqomeni, abantu abasala kumgqomeni kwaba yimi. Kwase kuzoba uqondani, mawufone nje uqondani inketho yokutshela. Kwaba yimi noqondani. Uqondani ngaleso sikhathi ke usewumlandeli. Mina nomgqomeni siyacula thina sobabili, uyabo. Right ke sasuka sekukubanyana lapha eThembisa le genge leyo muhle isifuna nokusilimalimaza, uyabona into enjalo. Oh le gang, okay. Leyo muhle. Kwakubangwani lapha komuhle? Ngizothi nje wena kahle umgqomeni ube nekhono kakhulu, yabo. Kumele ngikhulume iqiniso. Manje abantu befuna ukuncoma lokho okwenziwa umgqomeni kunokwenziwa omuhle, uyayibona into enjalo. Abantu bekhombisa uthando ukulupha kakhulu umgqomeni, omuhle bengathandisisi kahle lokho. Yebo. Uyabona. Right komuhle nabo kwakwabangani bampela ngoba sasikade sicula nabo nje sazana, uyabona. Mangabe ke sebehlukana nale ndoda, mina ngathi no angisali kule ndoda, siyezwana kakhulu nale ndoda, angisali, ngaxhuma kumgqomeni. Yebo. Ngempela lapha na kuMatshitshi Amhlophe kwaphuka mina nomgqomeni sobabili. Uyabo. Ngathi mgqomeni asibalekele ngaseDenver mfana. eDenver kunobhuti bami futhi bengihlala khona, engihlala khona eDenver, asambe siye ngaseDenver. Ngempela ngamthatha umgqomeni ngeze eDenver safike sahlala. Ngaleso sikhathi asinayo ngisho isenti, anganoma uzwa kahle. Uyabo. Asinalutho ngaleso sikhathi. Ulo lo baba lo esirekhoda kuye masinika u50 rand jabula sife solile ngaleso sikhathi. uNtuli lo. uNtuli nalo baba kukhona lo baba lokuthiwa ubani manje lo baba lo madoda, ngizomkhumbula nje ngikutshele. Hayi akuna, yeah, yebo. Yebo. Right hayi ke masifike eDenver nangempela bafowethu hayi besemukele kahle, yabo. Hayi besemukele kahle eDenver. Hayi nje futhi ke belokhu nje bengininga nemali, uyabona nje njalo nje mabeholile ngolo ezihlanu, uyabona. Besinike mhlawumbe noma 100 rand, uyabona. Oh, cabanga ke sahlala emkhukhwini eDenver. Sathenga umkhukhu wethu, sahlala khona. Uyabo, sahlala impela, ngithi kwaphela unyaka kwaze kwangena unyaka wesibili, ngoba ngicabanga siseDenver sakhipha uwona amagcokama lawo ayethi ayiyothi bhuxe. Lokuqala. Sasifake kuyo, yebo, sasifake kuwo amashethi abomvu. Sakhipha umlamwana, ilo lento le, amalanda amhlophe. Sesizenzela okwethu-ke manje okungekho okungakhiphi mahawukela. Ngisexoshiwe manje igenge yakaMseleku. Bathi uMgqomeni akazali omahawukela, futhi uMgqomeni akusuye owakwaMseleku. Mina leso sikhathi ngangazi ukuthi waMseleku, kwavela lapho phela ukuthi uMgqomeni kanti wakaKhumalo, uyabona. Le genge isimbandlulula, uyabo. Nakhe sizokhipha ingoma yayithi ngabe ngcono kube ngizalwa uMagcwensa. Hhayi, kwaMseleku banomona abantu bakhona. Hayi, kwaMseleku. Yebo. Ayikho ingoma engingenawo, nginazo zonke lezo ngoma. Hayi, unazo, ngiyakuzwa. Right ke, sawasungula ke lamaqembu ke manje, lawa amasha ke manje, angasathinti manje umahawukela. Ngoba ngale sashiye sikhipha abafana bamahawukela laba bathi yini wena uqomqomqom uzuquleka. Abantsala, babantsala leya genge ngandla. Babantsala abafana bamahawukela. Cabanga, baculwanga yibona kodwa babantsala. Uyabo, right. Nje ke sazokhipha ke, kwaba kuninganyana impela, ngoba no yini lokhu lokho kwakushuthe khona uMphondi, kwaba yini konje? Abakwethu. Nakho amakhathi. Abakwethu bokuqala, isinamuva. Abakwethu, ya ya ya, la kwakushuthe khona uMphondi nomjijelo. Ukulongiseni nomjijelo. Yebo, ngoba umjijelo kwabe sefika ke, sesahlala eDenver ngidala, wafika umjijelo, hayi ke, samemukela naye. Wayesecela ke uMgqomeni, wathi, "Gcwensa mfowethu, ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda yomjijelwa u2." Naye umjijelwa, uma kubuya xhumana naye, ma kumfone nje umbuzo ukuthi ubani wakufundisa ukucula mjijelo, uyokutshela ukuthi umtshengiseni. Ngiyabona. Uyabo, wathi, "Ndoda, ngicela ukuthi ungifundisele le ndoda le u2. Kukhona la ngibuye ngishayeke khona mina mangabe sicula live, kudinga ukuthi mina ngiyibhekhele futhi u1, wena ubheke u2, ngoba wena u1 unakho ukuthi uyambheka. Ngifuna ukuthi yena ebheke u2, wena ubheke u1 masise stage." Ngiyabona. Uyabona? Yeah. Yebo, hayi, ngempela ngibe busy ke nomjijelo ke, ngifundisa u2 ke kanjalo, uyabo. Angazi ukuthi ngingachaza ngithini. Sizokwakha uMgqomeni, i-album kaMgqomeni le yayithi leyoqala le yayithi inkonje. Izikami Izigo. Ya, Izikami Izigo. Angathi ke, angathi yamuza lapha ezethi gijima wagcwensa, ufike ubatshele kanjalo kanjalo, uyabo. Ehhe, yimi nje lo engangithi shwele lozovuma gabhele ithwaze edlulanga kwakuyimina loyo. Uyabo, yebo, nje ke kwaze ke kwaze wafika abantu babasikhatha noMgqomeni. UNtuli, uyabo. ONtuli laba babesiphethe ngaleso sikhathi. Bathi bona, "Lalelani bafana, anikazi ukuhola, anisebenze nje kabi, imali yenu siyayibhala, sizoninika nje thina imali yokudla. Anikazi ukuhola, anisebenze niyikhandle." Nempela ke thina uMgqomeni sathi, "Hayi, kodwa sikwenze lokho," uyabo, ngoba umculo kwakuyinto esasiyithatha. Uyabo, nempela sayikhandla. Ngithi mhlawumbe sakhipha ama-album cishe eza la ko-6, mase ngiwabala nje wonke, amantombazane awani, awabafana, yabona. Hayi ke, mase kushaya isikhathi sokuhola laba ya ubemfonela uMgqomeni, uMgqomeni ozala efika uMgqomeni, bethi, "Lalela-ke ndoda, kumakhasethi akho ububhala bani i-compose?" Ethi uMgqomeni, "Bengibhala mina." Bethi, "Lalela, lo ugcwensa-ke wena, mshaye ngesithembe-ke wena, akathi ayinuki-ke manje le mali. Ugcwensa mbhadale imali yama-session." Uyayizwa leyo nto leyo? Aha. Mbhadale imali yama-session-ke manje. Imali yama-session ithini? I-album iyodwa, kusho ukuthi sekumele ngihole 1000 nge-album iyodwa. Thina noMgqomeni kade sivumelene ukuthi no ndoda, noma ingeze ukulingana imali yethu, mhlawumbe ake sithi mina ngithola 30,000, wena usho uMgqomeni, mina ngithola 30,000, wena ungawuthola noma u15 noma u20, uyabona. Iyayizwa leyo nto? Ngoba yonke into esiyenzayo siyenza sobabili, siyabonisana, sibambisene, uyabona. Nempela kwanjalo, nempela sasebenza. Manje mase siya lapha yana, sebemfake manje imoya manje ukuthi mina kanginike 1000 1000 1000 nge-album iyodwa. Uyayizwa? Kwasuka lapho-ke ingxabano, ayengezwanayo, wasangezwana, kwahanjiswana, kwafuna ukuhanjiswana ngisho komakhoti. Into eyangishaya ke mina, ngavele mina ke ngathi, hayi mfowethu, kulungile mfowethu, mina ngixabene nawe, angiyeko ngcono lomculo, ngimane ngiyeshayela phansi. Ngaleso sikhathi sebemthathile manje, sebemenza umuntu omuhle kibo, kade bengakuthandi kahle. Bamthatha bamtholela iflat lapha edrobheni lapha yaku kuNugget, kunomama lapho ayehlala khona, ehlala mahhala. Uyacabanga mhlawumbe lelo flat eHibro. Yebo, uyabona nje yonke into kwanjalo kwanjalo nje, sasahlukanayo noma kokuningi ngiye ngisakukhumbula kakhulu. Hayi cha, ngizwa kahle. Kwaba nje kanjalo kahle kahle ke, ezinye izinto sase sibuye siphathwa abantu, uyabona. Njengoba wawazi nawe ukuthi sasinabalandeli abayizinkulungwane, futhi abalandeli bethu abekho abantu abayosupportwa njengathi la emculweni kamaskandi. Hayi, abekho. Futhi sinabalandeli abangawubambi umshini njengani nje. Yabo. Abangawubambi umshini abalandeli bethu inhlanya. Nathi ezisixakayo ukuthi ewu madoda, ubone nje kwesinye isikhathi, ewu bukani madoda abalandeli bami, yabo. Right ke. Okunye wawuthola ukuthi umgqomeni unabalandeli ngakithi esigodini sasemndeni, uyabona. Nami nginabalandeli ngakubo esigodini saseGubazi, uyangizwisisa? Aha. Kunomuntu waseGubazi ozongitshela engihlebele, lalela ngitshele mntana wami, umgqomeni uwukuthi nokuthi nokuthi ngapha ngakithi. Naye futhi efona umuntu wangakithi, efona emgqomeni, lalela ngutshele, ugcwensa ukuthi nokuthi nokuthi, mangabe kuthi waliwe intombi, waliwe intombi, ugcwensa kanje naye umgqomeni, makuwaliwe intombi leyo nto usuzocula ngaye kushaya yena, uyayizwa leyo nto? Aha. Yebo. Okunye-ke nje, njengoba ngitshela ukuthi izinto ezase zikhona kwase kungenaqiniso, futhi esikhathini esiningi-ke sabe silahle sakubona futhi ukuthi kahle kahle lento sisebenza imali-ke manje ngayo. Oh, oh, sekuyibhizinisi ngoba phela Bheka nje la, ngikwenzela isibonelo, ngikwenza isibonelo, akekho umuntu osakwashona kwamgqomeni 6 years yonke siqhudelana. Akukho ngisho umfana ogidayo, ngisho intombazane eculayo, nakimi akukho ngisho umfana ogidayo, ngisho intombazane eculayo osakwashona noma walinyazwa noma wadutshulwa kwasolakala kwamgqomeni noma kwasolakala emagezeni. Oh, hayi cha, ngizwa. Uyakubona lokho? Ngizwa. Mni Sagcina manje sesikubona ukuthi hayi, lento vele iyimakethe manje, iyona nto esesidla ngayo, uyayibona into enjalo, ngoba futhi kwasheshe kwasikhanyela nama-promoter mayibiza imidlalo, make kwathiwa nje kuzobe kukhona amageza nomgqomeni, azike ngaleyo langa ukuthi abantu bebulala inyoka, uyabo. Futhi-ke ungabona wena uma ngaye ngikutshela ukuthi umgqomeni uthe eshona sasizwana kanjani mina naye. Efonini yami endala ngisho ama-message ayeke ngisendela wona, nami engangimsendela wona, uma ungawabona ngikufundise ngithi buka, ungaze uhleke nawe, uyabona. Hayi wethu. Ngisho ngikhumbula bekhiphile bona labafana, bekhiphe i-CD leyo yo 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 lokhungane yomphondi nonje ncane, engisendela imessage ethi awuzwe lempuphi iphuphe kanjani, babe benzani nje bebalekela wena, uyayizwa leyo nto, uyabo? Ngizwa kahle. Nami futhi kanjalo uya nje, uyabona, sikhuluma nendaba kaMjijelwa, uyabona. Engixoxela ngoba indaba kaMjijelwa mina ngayizwa ngayo impela uqobo, engisendela imessage wangitshela, wathi, hey ndoda, phela umjijelwa wakho usehambile. Hawu ndoda, isho kanje? Wathi ngiyakutshela, abantu abaningi bayabuza bathi pho manje wayengayile ngane emngcwabeni? Mfowethu, ngangeke nawe kwakuwe wawungeke indlela okwa isimo esasingayo, uyabona, amaphoyisa asePomeroy nawasothukela nawasedandi ake ahlela, kwathiwa no, lalela, sesikhulumile thina nemuntu, sizokukhapha thina, sizophelezela uye emngcwabeni thina amaphoyisa. Babuye futhi kwahlalwa phansi, bathi abanye no, ngeke kwakhona lokhu ukuthi uqhamuke segadwe amaphoyisa, enye indlela futhi leyo manje, uyayibona leyo nto? Nje kwathiwa no ndoda, hayi, hoxa hoxa futhi umuntu kusosho kwakakuthanda, kodwa khona ngithanda ubuye, uyayibona leyo nto? Hayi uthi hayi, kulungile ndoda, ngeke siyiqede namhlanje, zinde kakhulu, mide leminyaka. Ngiyabonga. Hayi, dilisa imbewu shamba. Ngiyabonga, ngiyabonga mntama. So good.